Ngibhalelwe ngomunye lapha ongumlandeli wami lapha ku-TikTok, uLwandle Duma. Angazi-ke noma ungowesilisa noma ungowesifazane ngoba uma ngingena kwi-akhawunti yakhe angiwatholi amavidiyo. Wangicela nje kahle ukuthi ucela-ke ngikhulume ngale nto yobungoma nenkolo. Ubesusela kwenye-ke ividiyo lapha engike ngayifaka lapha khona kade kushumayela inhlasuthu, ichaza ukuthi isangoma asingene ezulwini likaShembe, ubungoma nje abuhlangani nenkolo yobuNazaretha. Abantu abaningi-ke bebelwisana naleya nto leyana, beyiphikisa, abanye begxeka kwakhona nje ukuthi uShembe unezulu. Thina siyazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi uShembe unezulu ngoba abantu abangakholwa nabangasiwo amaNazaretha abazi ukuthi lento ukuthi kuthiwa uShembe unezulu isho ukuthini. Angifuni ukuyichaza kakhulu ngoba kunabantu vele abazodideka, nanokuthi ngizogcina sengifakwa kule nto yokuthi kube ngathi nami ngithi uShembe uNkulunkulu kanti mina angingene kulonto. Ngifuna ukuzokhuluma ngale nto yokuthi ubungoma nenkolo abuhlangani kanjani, noma sengikhulume kaningi ngale nto kodwa futhi ngoba lo umfokaduma noma uMaduma ungicele ngaleya ndlela, ngithi ake ngiyenze le video iqondane nayo nje, naye futhi ngizomenshini. Uyabona nje ubungoma, singakakhulumi ngokuthi uShembe wathini ngomngoma ngoba ngisho singakhotha amazwi la uShembe khona ekhuluma khona ngomngoma ukuthi abamukelekile eNazaretha, kuyafana, bakhona bazosiphikisa ngoba abantu abayi ngokuthi into iyiqiniso yini, baya ngokuthi leyo nto ibaphatha kanjani. Abantu into uma iphikisana nabo noma uma ilwisana nezenzo zabo, leyo nto leyo bayibelwe nawo lonto beyiphikise. Kodwa nje kahle hle abantu bonke ey'nhliziyweni zabo bayazi ukuthi umngoma nenkolo abuhlangani. Sebengazama nje ukuthi belokhe bempenceza bezama ukubushutheka ngenkani, bekhuluma ngokuthi isangoma masihlambulukile, besho yonke lezo zinto lezo, ukuthi masihlambuluke sabuya nenyoka, yonke leyo nto leyo, yonke leyo nishinisho leyo kusuke kuyinto nje ukuthi bezame ukuthi beyimatanise nenkolo yobuNazaretha. Kodwa kahle kahle ubungoma abuhlangani nazo zonke iy'nkolo, ayikho inkolo evumela ubungoma ngoba ubungoma nje bona buyiy'nkolo ey'mele bona bubodwa nje ubungoma, abuhlangani nezinye iy'nkolo. Nangaphandle nje kwalokho umngoma nje kwanawe uyayibonela nje kwawena ukuthi awukwazi ukuthi uyisangoma. Uma uyisangoma okokuqala usuke usebenzela amaklayenti akho, usuke usebenzela amakhasimende akho. Ikhasimende malifika fanele ulenzele leyo nto eliyifunayo kungakhathaliseki ukuthi leyo nto eyini. Uma uyisangoma awuliphikisi ikhastoma uma lizothi lifuna ukuthi, kodwa wena uthatha uhlangothi lwalo lelo khastoma lelo ukuthi njengamanje lithi lifuna kwenzeka ukuthi ikhastoma malifuna ukuzothakatha umuntu lifika kuwe, wena njengesangoma kuwumthetho ukuthi yiba sohlangothini lwaso lelo khastoma lelo, unike lowo muntu wokuthakatha. Awukwazi ukuthi uthi wenza zonke lezo zinto lezo khona futhi lapho futhi uphinde futhi uzothi wena ulikhona, phezu kwalokho futhi uzothi ngiye ngithi mina ma usuke uphila nje empilweni wokhetha impilo eyodwa, uma kwenzekile-ke wayisangoma, ayikho inkinga yiba isangoma. Muza phela ukuba nomona wena, ufuna ubungoma, ufuna ukuba iNazaretha, uthanda uNkulunkulu, ufuna yonke into nje wena ufuna ibuthelane kuwe. Yabo, uma ubuka nje wena-ke izinyawo lezi zinto ziyohlangana nje, kodwa-ke mase uqhathanisa nje wena usubukisisa. Kunenye-ke insizwa lana akade ikhuluma lapha ithi kunestori abantu abaningi abasingasi-understand-anga esake sakhulunywa uShembe umqali wendlela. Uthi umqali wendlela kunomunye umuntu nje kudalo owafike wangenwa umoya wobungoma, wasesehamba eseya kuShembe umqali wendlela. Usethi umqali wendlelani, ngihambile ngayokukhulumela nabakini, ngathola ukuthi abantu bakini laba bakunike lesi siphiwo somngoma. Ngenxa yokuthi wena usunesiphiwo somngoma awusavumelekile la ebandleni lobuNazaretha, kodwa ngoba uyangithanda futhi uyayithanda inkolo yobuNazaretha, uyohlezi uphathisa u-23 wakho, ibhuku lakho lika-23, kwenzela ukuthi ngale kwethuna sibonane. Kodwa nje kahle hle njengoba wena usuyisangoma usuka nje le nto uyiphiwe abakini futhi mina angikwazi ukukuphuca. Ngakho-ke kufanele ukuthi wena uphile yona le mpilo yobungoma, ungezi ebandleni, ube nje isangoma njengoba uyisangoma, kodwa uyodane ungiphathisela ibhuku lakho lika-23. Uyichaze kanjalo nje lo mfowethu leyo ndaba leyo, njengoba nje lamaNazaretha lawa amanje lawa aseyizangoma, ngoba phela manje ubungoma sekutholakala eNazaretha manje, njengoba nje sebekuhlanganisa manje bekhuluma ngokuthi uma uyisangoma esihlambulukile, uma uyisangoma uyahlambuluka. Yabo, nayo nje lento yokuhlambuluka uma usuyibhekisisa kahle hle kusuke kuwukwenza uNkulunkulu isilima lapho, uthembe ukuthi wena uzokona usuyahlambuluka, uzokona usuyahlambuluka. Yayibona lento leyo, kodwa uNkulunkulu wayethini? Wayethi ona esazi ngeke athethelelwe, kodwa wena uthembile ukuthi ngisho ngona uma nje ngizohlambuluka ekugcineni leyo nto izosuka. Yabo, ngithi angizoyichaza lento ngichazele umfokaduma ukuthi cha mfowethu, bengasithuka abathanda ukusithuka, nami ngizalwa umuntu owayethwasa wayesezoba isangoma, kodwa nje ngiyazi ukuthi umngoma
nobuNazaretha abuhlangani. Ubungoma nenkolo nje yonke, ngisho ngakiphi inkolo, abuhlangani, abamukelekile ngoba ubungoma buyinkolo ey'mele bona kuyesingawo nje bona bodwa.